Izisulu ezidilizelwe izindlu zikhala ngenkampani Eskom ngokungaziniki isikhathi esithile sokuthi kumele ziphume nini kule ndawo. Zithi izibone sezidilizelwa izindlu ziphinde zagxeka abantu abazidayisela ngokungemthetho umhlaba we-Eskom. Ezinye izakhamuzi zithe ekuqaleni zatshelwa ukuthi amakhaya azo angeke athinteke kulolu hlelo lokudilizwa kwezindlu, kodwa kuthe sekuqala nazo zathinteka. Into abayikhuluma nje sisi njengoba ngichaza basho bona ukuthi kunemizi ezodilizwa la eTonville. Sathi masiqeda i-meeting siphuma nabo basesinabo bonke noma yaseMaritzburg nowase eRichmond. So uma sifika siphuma emeetingini ehholo sasikulona so subuka umhlaba ukuthi kuma kanjani basikhombisa indawo ekuyizona ezinkinga ezama-target ekuthenini bazolinyazwa ugesi ubukhali kangakanani. Manje besicheckela njengoba ngisho besicheckela ngale side lethu sabona iside lethu li-right. Inkampani ebhekele lo mhlaba, iNational Transmission Company South Africa, ithi ngonyaka owedlule yathola imiyalelo emithathu enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu wokuthi ikhipha abantu abakhe ngokungemthetho kule ndawo. Ithi yenze imizamo eminingi ukuxazulula lolu daba, kepha labo abathintekayo bathi bakhungathekile ngesenzo sale nkampani. Lento yenzakalile kufana nokushonelwa umuntu umphethe ngesandla ngoba amandla akho sokuwakhiphile lawaya yonke effort iphelele emoyeni nje. And ukwenzeka kwayo yonke lento asinazi incwadi eyishoyo ukuthi hayi sinikeza u20 days no ilokhunyana notice ukuthi mhlawumbe emva kwesikhathi singaka 20 days funene bese niphumile. Kusolakala ukuthi ngaphezulu kwe150 imizi esazodilizwa eThornville.